Umbatha uhlaselwe ephuma endaweni yokosinyama eJulius eGoli izolo. Mfowethu sesishiyile ebele kwaSteve eJulius. Izolo phakathi kwa-5 to 6 lapho ntambama. Lapha-ke okwehle khona-ke inhlekelele le. Wathathwa kwayiswa esibhedlela-ke, ugcine esethulile esibhedlela-ke lapho. Nakuba-ke kulimale ezinye insizwa zakithi ezimbili kade ehamba naye. Umbatha uke wakhuluma amagama nenhlabathi ebhekise ebantwini abaningi ku-TikTok okukhona kubo usomatekisi odumile nabaculi bakaMaskandi. Bakhona nokho abekhuluma kahle ngabo kumsebenzi wakhe wenkundla ezokuxhumana i-content. Umculi kaMaskandi Ali Mgube ubesondelene kakhulu noDubula Mbatha, ukhalisana nomndeni kanti ukhuza nokusebenzisa budedengu inkundla yezokuxhumana okuxhaphakile. Bafethu ake sizameni ukushintsha indlela esenza ngayo nendlela esiyiphatha ngayo kakhulukazi kwi-social media. Angisho ukuthi mhlambe senginolwazi yini ukuthi mhlambe lensizwa isishiya ngokuzuma okungaka nje mhlambe kungenxa yayo i-social media, kodwa nje ngiyafisa abafowethu ukuthi ke sithi ukunciphisa mhlambe lapha ku-social media sithi ukwehlisa izinga kakhulukazi lokhu-athekha abanye abantu ey'ntweni abazenzayo mhlambe ey'baphilisayo, nasekukhulumeni-ke nje amagama alumelayo angathi anenhlabathi. Uma uphatha igama lomunye umuntu utholakala ukuthi usuliphatha ngeze. Umbatha ushone eseneminyaka engama-32 kanti ushiye emhlabeni abazali, izingane zakwabo eziyisithupha nezingane zakhe ezintathu. Abengakaziwa amalungiselelo omngcwabo.